i-religion yayikhona kodwa umbuso kaNkulunkulu waqala uku-exist abazalwane ngesikhathi sokufika kabani kukaJesu Kristu. Njengamanje njengoba thina sila we are in the kingdom of God obasale sisho. Umunye uzothi uSathane uyabusa. Yes, uSathane njengamanje la emhlabeni unikezelwe to rule ngalendlela arula ngayo. Kodwa ngenxa yokuba present kwethu our king reigns la emhlabeni sakhe. I-gospel ke yombuso kaNkulunkulu iyona gospel bazalwane eyodwa uJesu Kristu enzani ayipreach nayishumayela. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge ipresence yakhe, ubukhona bakhe. Uhlale sisiza kukho konke. Siphinde sibingelele abangcwele kwindawo zonke. Nonke nje bazalwane sanibingelela, siyabonga ngokuthi niya-subscribe. Siyabonga futhi na-like, na-commenta. Abanye nje baze basho bathi hayi thina sa-like sobe sibuye sizoyibuka late ngoba abantu basuke besemsebenzini kwezinye izikhathi. Sanibonga nje bazalwane, kuningi enikwenza okuhle nama-channel members, sanibonga nonke. Nangemikhuleko eniyithumelayo bazalwane nje konke nina niyazi sonke nje singabantwana bombuso, singabasekhaya. So siyabonga kakhulu bazalwane, bengithi nginibingelele futhi nje ngibonge sisazobukela nama-advert nakho konke. Inkosi ingcinele nini nibusisi. Angedwa ke namhlanje sinosiswethu la esimthanda kakhulu usisi Nompumelelo Mazibuko. Siyazi ukuthi uma ngabe khona usuke siphathele nje imessage emnandi. Nkosi azikaze zaba khona indaba ezimbi, especially uma ngabe zila ezwini. Ngiyathemba ukuthi naye uphethe zona ezimnandi, akasadikiki nanane intro ke yena. Sesiyamazi sesimjwayele. Uma ngabe aqala ukumazi ngizothi mina awukuyobheka ama-video a-previous uzwe nje obunye ubufakazi lapha bakhe. Uzozwa nje impela kuningi nje uNkulunkulu omgcwalisile. Sakwamukela, sakubingelela, siyabonga futhi na isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu Mr. Shabangu. Siyabingelela Mr. Shabangu kuwena. Sibingelele kubalandeli beKota 2 Media okungabantwana bakaNkulunkulu njengaloku usho nje ukuthi le channel eyokuletha izindaba zikaNkulunkulu, izindaba zezwi. Ngiyabingelela kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu eindaweni zonke lapho bekhona. Kanjalo nalabo abangakamamukeli uJesu Kristu as their Lord and Savior. Ngithi ngiyagqugquzela ukuthi masenze njalo ngaphambi kokuthi sikhale izinyembezi ngoba bona uma ngabe singamamukelanga uJesu Kristu as our Lord and Savior ngempela siyawufica isikhathi esinzima ukuyoba nzima kakhulu ubhekana naso, kodwa ke siyobe singasenako ukuzenzela. Ngakho ke ngiyakuncenga mntaka baba ukuthi lapho ukhona uma kube kwenzeke uqhamuke ubuke ama-video kuphi njengoba kukhulunywa izindaba zikaNkulunkulu, uJesu Kristu uyakuthanda futhi uyafisa ukuthi azokuhola emndleleni yempilo yakho ngothando, ngokulunga kanjalo nangeqiniso. Amen. Siyabonga Nkosi. Siyabonga nje, siyakwamukela ukhona phakathi kwethu. Ake ngibe mudeke mina. Sesikhona nje sivele nje sihlale endabeni. Ngokuholwa umoya ongcwele. Siyabonga kakhulu Mr. Shabangu. Ngiyacela nje singakayi phambili, ngiyacela nje ke sigevise amakhanda sithi ukukhuleka. Amen. uNkulunkulu othembekileyo, sithandwa somphefumulo wethu. Nasentambama siyabonga uNkulunkulu namandla, sibonga umusa, sibonga uthando, siphinde sibonga unakekelo lwakho. Sibonga isipho sempilo oye wasipha sona namhlanje. Kungesikho baba ukwazi nokuhlakanipha kwethu, kodwa kuyiwona umusa. Asiwuthathi for granted futhi asisho nanokuba bekufanelekile ukuba ngabe namhlanje sivukile. uNkulunkulu othembekileyo ke sikunikezela udumo ngakho konke, sithi konke kuwumsebenzi wezandla zakho. Nasentambama ke namhlanje sithi asimbonanga uNkulunkulu ofana nawe, asiyibonanga inkosi yethembekile edlula wena, futhi nimandla wonke akasoze abakhona uNkulunkulu uyawufaniswa nawe noyawulinganiswa nawe emhlabeni wonke jikelele. Bangakhona uNkulunkulu basemhlabeni, they will never come close to who you are.
to the God that you are, the God who created the heavens and the earth. uNkulunkulu owadala umuntu emdalela ukuba amkhonze, nakho konke okunye akudala wakudalela kona ukuba kukhonze kudumise igama lakhe. Nasentambama-ke namhlanje we are gathered kule ndawo ukuze siphakamise lona igama lakho, ukuze likhazimuliswe emhlabeni wonke jikelele, ngenxa yokuba abantwana bakho benza njalo ukuba bakhulume ngawe, benze imisebenzi yakho ngaleyo ndlela wena babo bahola ngayo. Nasentambama-ke namhlanje sithi Nkosi asizile-ke kuzokhuluma kwethu nokuthandwa yithi nesikucabangayo, kodwa entambama namhlanje sithi sizovula izwi lakho, sizwe ukuthi usiyala, usibuyisa, usiqondisa uthini nakuyo lentambama namhlanje. Siyakhuleka-ke abantwana bakho bayobuka ngey'nsuku ezahlukahlukene, abanye bayobuka ngeminyaka eyahlukahlukene, kodwa uNkulunkulu othembekile izwi lakho lihlala liphila aliboli. Siyakhuleka ukuba lokho ofisa ukudlulisela kubona kube yikona okwenzayo uNkulunkulu othembekile. Entambama namhlanje we know, we acknowledge ukuthi it is not us abakhulumayo namhlanje entambama, kodwa kukhuluma wena uqobo. Nasentambama-ke sithi lead the way, thina silandele ngemuva. Siyancipha uNkulunkulu othembekile ebukhoneni bakho, sithi phakama uNkulunkulu wokulunga, mana njalo hlumela likaJese, uthinta abantwana bakho ngendlela othanda ukubathinta ngayo. Nasentambama sisizwe-ke baba sashare these messages, sigcwalise ngothando olungenamkhawulo. uNkulunkulu othembekile, lolu thando othanda ngalo umuntu sifundise nathi ukuthandana ngalo singabantwana bakho. Ngakho-ke uma ngimthanda umfowethu noma udadewethu angiyumfisela okubi, kodwa kunalokho uma kunendlela yokuba anqandeke nakanjani ngiyakwenza njalo. Thatha udumo-ke baba entambama namhlanje, kufanele ney'bongo zonke ezingezakho, simelana nayo yonke inhlobo yamandla obumnyama nemisindo nazo zonke izinto nama-distractions angawazama. Sithi Nkosi abayokuphumelela lokho kusenhlizweni kaNkulunkulu namhlanje, ikona okuyafinyelela ey'ndlebeni zabantwana bakhe egameni lendodana yakho uJesu Kristu kuze kuphakade. Amen. Amen and amen. Asabonga umkhuleko omuhle. Yebo namandla. Asekunqotshwe konke. Amen. Yebo. Noma sesingavala sesiqedile. Amen. Singasukuma Yebo, sibonge. Amen. Amen. Hayi, asiyiqaleke manje, siyiqala kahle ngase siyiqala sesinqobile. Amen. Yebo. Singabanqobi. Yebo. Ngibingelele futhi bazalwane entambama namhlanje. Ngaphambi nje ukuthi ngaphandle kokuthi sichithe isikhathi, ngiyacela nje Mr. Shabangu siya lapha ezwini likaNkulunkulu siyawuvula ngalo nje namhlanje, kutholakala encwadini ka2 Timothy chapter 2. Yes. Sifunde nje kancane khona okuyiscripture esiyawuvula ngaso. Okay. Isihloko nje lakimi ngizofunda isihloko kuphela. Isihloko lakimi sithi nje be strong. Angazi ukuthi Mr. Shabangu sithi be strong in grace. Amen. Yeah. Siyabonga kakhulu. Ngiyacela sifunde laphayana uverse 4. Okay. Sifunde uverse 8. Usuke kuverse 8 size siyophela laphayana kuverse 10. Shothi sothi 4 sithi 8 kuya ku10. All right, verse 2. Verse 4. Amen. No one engaged in warfare entangled himself with the affairs of this life, that he may please him who enlisted him as a soldier. Verse 8. Remember that Jesus Christ, of the seed of David, was raised from the dead according to my gospel. 9. For which I suffered trouble as an evildoer, even to the point of chains. But the word of God is not chained. 10. Therefore I endure all things for the sake of the elect, that they also may obtain the salvation which is in Christ Jesus with eternal glory. Amen. Bazalwane njengalokhu isihloko laphayana sithi be strong. Ngifisa nje ngaphambi kokuthi sikhulume ngodaba lwethu namhlanje ukugqugquzela umzalwane, ngizigqugquzele nami ukuthi siyadinga ukuba strong. Amen. Siyadinga ukwazi ukuthi kufanele ukuba si-adopte a soldier mentality. Yes. Bazalwane siyazi ke thina ukuthi njengalokhu samukela uJesu Kristu as our Lord and Savior, sangena empini bazalwane. Yes.
uma ke ungena empini kusho ukuthi ke uyisotsha, and isotsha kufanele ukuba ngaso sonke isikhathi lazi nje ukuthi fanele ibe ready kuyisikhathi noma kungesiso bazalwane sokuba lilwe. And ekulweni kwalo leli sotsha fanele bele mentality yokuthi umaster walo isotsha is victorious. Yes. Uthi umaster isotsha linjani lona li conqueror, uzuthi ke li even more than i conqueror. Okusho ukuthi thina njengoba singamasotsha nje umaster wethu kuJesus Christ simbonile bazalwane econquerisha econquerisha ngisho ukufa. Kusho kona ke bazalwane ukuthi nathi sinikeziwe ke le authority ne dominion efanayo yomfeli wethu Jesu Kristu. So intambama namhlanje ngifisa ukuvusa kumuntu ngaphakathi kuyi ukuthi ungakhohlwa ukuthi uyisotsha, ungavumi ukuthi makuqhamuka izimpi ngapha nangapha utholakale uthwala izandla ekhanda mzalwane ungazi ukuthi kwenzakalani. Leyo yi-part and parcel yohambo elwani lwesotsha. Yebo. Isotsha nje bazalwane lihlangabezana nempi ngapha enorth, esouth, ewest nase-east. Yonke indawo la liqhamuka ngakhona linomaka isotsha okhombayo ukuthi lona sidinga ukumlwisa. So ke ungathuki ukuthi hawu kanti mina kwenzakalani. Yazi ukuthi ngezinye ikhathi zithi mase zikushaya zikunetha bazalwane njengesotsha. Ngize ngithi mina ngelilanga hawe Sathane. Usho ukuthi kahle kahle amehla akho awasuki kimi. Awusayi kamakhelwane uyobheka ngakhona uthi ukubamba nakhona uqinise ngakhona. Kanti bazalwane ngiyazikhohlisa uma ngisho njalo ngoba nomakhelwane usho sona leso engisho. So ukuthi hayi kwabasekho yini abanye uhamba uyobabheka kusami ke uthi bazamazamisa uphinde ungibone nami ke uthi ukungishayisa ngomoya lutho bazalwane. Sonke sibambile bazalwane ngokwahlukahlukana. Uyayibona ukuthi ufonela umzalwane ukuthi hey nazi ya kwesinye isikhathi uthola ukuthi naye zimxakile. Kodwa ke okumnandi umoya ongcwele uyathi makufika umzalwane kuwe ezokhala ukuthi hey nayi impi inje athi umoya ongcwele nje uyakuvala umlomo wakho ngale yakho impi obhekene nayo njengamanje. Siyakwazi ukuthi sifocus kuleya lomzalwane nangu ethi awungibambise sotsha engathi ziyangikhalela nibambe leyo mpi nibambe nize niyiqede futhi most probably angeke uzulitshelele lelinye isotsha ukuthi hey uyazi ngalesi yasikhathi ngangibambene nengaka impi. Ngoba ngesisikhathi lobusotsha lokufanele kubonakale yonke indawo bazalwane. Ngoba uma ngabe sewufika kimi sewuthi nje ngithi mina nje hey uyazi nje ubukhala nje mina ngikhala ngengaka mhlambe vele ngempela eyakho wena okuziwe kuye inzima kakhulu. Kodwa manje uma uthi kuleli yasotsha hey naye yami uyovela be discouraged lo yamzalwane abone ukuthi no ayikho lento aza give up. Ngakho ke isotsha nje linale mentality yokuthi siyakhonkarisha. Libona ukuthi yo waze wayikhuluma indaba enzima umzalwane kodwa uyazi ukuthi nakanjani uJesu Kristu bazalwane uyanqoba. Ukho konke abazalwane uyanqoba. Lithi izwi kaNkulunkulu ziningi izimpi zolungileyo kepha uJehova uyamnqobela zona zonke. Akamnqobeli some of lezi zimpi. Akakhethi ukuthi no ngizokhetha these particular ones and then these ones ngizoziyeka. No, lithi izwi kepha uJehova wenzani uyamnqobela zona zonke. So ke siqhubeka nale mentality ke ukuthi lithi verse 4 wena umuntu wesotsha ke awuloku uzi involve nama affairs of this life. Lezi zinto ezingama affairs of this life ilezi zinto uSathane vela azijikjela abazalwane eziqhamuka izibe ilezi zimpi zifuna ukususa amehlo ethu kuphi khona uJesu Kristu bazalwane. Ngoba abazalwane uhambo lolu uhambweni and ohambweni kufanele basiqonde ukuthi kunezinto zakhona. So asiyukhala ke bazalwane njengabantu abangenalo ithemba ngoba thina sinikeziwe ithemba sinalo uJesu Kristu and leli themba liyanqoba njalo. Lithi bazalwane sikhumbule ukuthi uJesu Kristu the ever living Lord who had risen from the dead as the prophesied king waprofethwa ukuthi uyoba inkosi engakafiki bazalwane owadescenda from lineage kaDavid king of Israel according to the gospel le uPaul athi bazalwane uyayishumayela. Uthi sikhumbule the ever living for that gospel uthi uPaul ke yena uyasafarisha bazalwane even to the point of efakwa ilontuzana ozankosi bazalwane ama chains eboshwa many times bazalwane eboshwa umpostoli uPaul kanjalo o Peter
baboshiwe bazalwane laba yabazalwane ngenxa yani yaleli ivangeli. Okusho ukuthi bazalwane kuyakhomba ukuthi leli ivangeli lidinga ngampela amasotsha angeze ukuhlehla bazalwane azokhuza forward ngaso sonke isikhathi aqonde nje ukuthi injena impilo yethu bazalwane. So uthi ke uze wasafarisha kama chains njengesigebengu bazalwane. Kodwa uthi okumnandi lapha ngezansi kodwa izwi likaNkulunkulu yize eseboshiwe seyisigebengu ngokubukeka kwezwe. Kodwa bazalwane uthi ini? Uthi izwi likaNkulunkulu lona azange nje laze laboshwa. Ukusho lo ngoba uthi noma ephakathi lapha ejele bazalwane usuke eyiphethela incwadi yakhe ebhala bazalwane ebhala izinto zombuso edlulisa imiyalezo kwabangaphandle ukuthi ngiyathemba ukuthi lapho nisayibambile ngoba nami la ngibambile ngiyathemba ukuthi niyangikhulekela lapho njengaloku nami nginikhulekela la nana. So uyabona izwi likaNkulunkulu lona aliboshwanga bazalwane. Kuboshwe nje iflesh nakhona ayiboshwanga ukuthi ayikwazi kwenza lutho. Ithi ikhona lapho bazalwane isebenzise leso sikhathi for what? For the advancement of the kingdom. Ngoba uyarealize ukuthi i-kingdom kufanele ubi advance bazalwane under normal and under abnormal circumstances. So ke ithi mayiqedela lapha uverse 10 uthi ke for this reason I am ready to patiently endure all things. Okuyinto kufanele ukuba unompumelelo uMr Shaba nomzalwane ubukele abe ready bazalwane to patiently endure all things. Amen. Zonke lezi zinto bazalwane eziza kithi yonke lemcibisholo efirishwayo we must be ready to patiently endure them bazalwane. We must be able to enjoy these things for the sake bazalwane of those who are the elect, God's chosen ones. Amen. Usho ukuthi lento iyakhomba ukuthi lento ayingawe kuphela nompumelelo kodwa this thing is about what? The kingdom of God, God's chosen people, the saints bazalwane, the elect. Lendlela kusiyona ukuthi nje hayi nompumelelo sewamamukela uJesu Kristu as your Lord and Savior, hayi ke uNkulunkulu uyakufundisa indlela yakho kubeka nje uziminde wena nomndeni wakho lutho bazalwane. Njengalokhu uNkulunkulu anikela ngendodana yakhe ezelo yodwa uJesu Kristu ukuba bazalwane azosifela sonke engenalo icala. Okusho ukuthi uthando lolo uNkulunkulu afuna ukuthi nakithi bazalwane kuchichime lona. Lungabi sekutheni lu selfish ukuthi ngizifunela mina ngiright mina angisayingeni eyomunye umuntu kodwa cha ezombuso azinjalo bazalwane. Amen. Ukuze nalabo abanye nabangakayitholi ngisho salvation bakwazi ukuyithola through impilo kabani kanompumelelo, through impilo yomzalwane kaSipho out there, kaMr Shabangu, kaMr Mbatha noma ngabe ubani bazalwane out there. uNkulunkulu ulindele ukuthi ngale soul le esavekile yamukela uJesu Kristu ngilindela amanye ama souls kuyona. Ngesikhathi kulindeleka amanye ama souls kuwena lawo ama souls nawo ayokwenza nje bazalwane iloku ihambile nje lento ngomuntu oyedwa okhela isibani sakhe sokhela somunye kanjalo izibani zize zigcine bazalwane ziziningi ngendlela eyisimanga. Ilelo nje izwe bengifisa ukuthi sivule ngalo masotsha lithi izwi kaNkulunkulu lana kule ncwadi kaTimothy lithi sidinga ukuba strong. Seziqhamuka zonke izinto eziqhamukayo ngapha nangapha the affairs of this life nakho konke bazalwane nazo zonke izinto osithi masithi siyazibheka sizibone ukuthi zaze zangaba yiliqiniso lezwi likaNkulunkulu uthi uNkulunkulu we must not concern ourselves with all those things. Okwethu ukwenza sure ukuthi we keep a soldier mentality, ukuba sober ngaso sonke isikhathi, ukuhlala ezwini likaNkulunkulu siqhubeke nendlela bazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu. Hayi wavula kamnandi. Sibe ngamasotsha. Amen. Amen bazalwane ngicela sivuleni ke lapha masiqala indaba yethu namhlanje. Indaba yethu ke namhlanje sizokhuluma ngayo Mr Shabangu. Sikhuluma nje about the kingdom of God. Oh, okay. Yombuso. Amen. Hayi nami ngizawuthanda le namhlanje. Amen. Ngathi izawuba indaba emnandi kuphela ke. Ngingavele sezinye. Amen. Ngiyazithanda nalezi zinto ukuthi angiyithandi ukuthi ngiyazazi sihamba zisixabanise kodwa la yesixabanise namuntu. Amen. Siyabonga Mr. Siyabonga. Sikhuluma ngendaba ke bazalwane yombuso kaNkulunkulu. Engicabanga ukuthi ke almost sonke siyazi ukuthi sisembusweni kaNkulunkulu. Kodwa ke kufanele ukuba sibe nakho ukuhlolisisa ukuthi ngempela ke siyawuqonda yini ngempela lo mbuso noma
ukuthi nje sithi sisembusweni kodwa uthola ukuthi ama-principles ombuso asiwaqondi, asazi nokuthi kulindelekeni ngathi if we say we are in the kingdom. Amen. So nje ukuvula lapho ngiyacela sivule incwadi etholakala laphana ku-Matthew, the book of Matthew chapter 4 verse 17. Amen. Like mfundeka kanje ithi, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Amen. Yeah. Lamnandi iswe. Mm, Bazalwane, yeah. ithi indaba lana intshumayelo nje yokuqala kaJesu bazalwane. Kuzo zonke izinto bazalwane engazisho uJesu Kristu. Kodwa wakhuluma ukuthi masiphenduke. Yes. Ngokuba umbuso wezulu unjani usondele. Many versions athi because the kingdom of God is at hand. Ngoba bazalwane malithi the kingdom of God is at hand, kusho ukuthi he was not only talking about a future thing, but he was also talking about umbuso kaNkulunkulu becoming through ukufika kwakhe. Because umbuso kaNkulunkulu ngempela waqala ukuba uexiste ngokufika kabani kukaJesu Kristu. Yeah. Kwakukhona abazalwane okwakukhona, i-religion yayikhona, kodwa umbuso kaNkulunkulu waqala uku-exist abazalwane ngesikhathi sokufika kabani kukaJesu Kristu. Yebo. Okwakuyinto yayikade vele from emaphakadeni iyisemqondweni kaNkulunkulu, kuyona nto vele azoyenza noma azoyi-establish. Yes. Kunaleli verse ke bazalwane ongazi ukuthi mhlambe umuntu angazathi hey i-signature verse yami uMatthew 6 verse 33 bazalwane. Ihlala lisolimini lwami, angikhumbula ukuthi khona yini la ngixoxa khona ngeindaba zikaNkulunkulu ngingaliphathile leli verse, ngoba leli verse bazalwane liwumgogodla womzalwane. Yebo. Seeking first the kingdom of God and his righteousness, knowing ukuthi all the other things bazalwane shall be added unto us. Yebo. So ke yiwo nje lo mbuso bazalwane. So umbuso uyi-priority. Yes. Ngaphandle kombuso thina abazalwane asilutho. Okusho ukuthi ke ngokufika kaJesu Kristu ngempela nathi saba ngabantu. Sakwazi ukuthi ke manje sibe nendawo la samukele kakhona ukuthiwa masamukela noma samukela uJesu Kristu as our Lord and Savior, na kanjani siba ngabantu abamukeleka kuphi, we get introduced unto the kingdom of God. Yes. Sisasho nje amanye amavesi ukuthi akhuluma ngako, ngicela sifunde laphana nje eduzane nje sisondelene lezi ncwadi uMatthew 3. Ithi ku verse 2, and saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Okay. Amen. Ngicela ukubuza ukuthi ubani okhuluma lapho Mr. uJohn uMbhaphatisi. Yep. Bazalwane kunale ndoda uJohn uMbhaphatisi. Bazalwane eyazalelwa nje into eyodwa nje, i-task yakhe babuzolwana kwakuzofika phambi kaKristu, okusho ukuthi wayezo introduce uKristu nomsebenzi wombuso bazalwane. Okusho ukuthi wendlalela ukufika kukaKristu ezweni lasemhlabeni. And bazalwane iyona message kaJohn ukusuka kwakhe ezalo. Uma ifunda kahle incwadi uzihlalele uyezwa ngale ndoda ukuthi yatholakala kanjani noma yazalwa kanjani bazalwane. Izalwa uma wayo uElizabeth. Yes. Siyamkhumbula ubaba wayo uZechariah bazalwane, uJohn ezozalwa ngenxa yokuthi ngesinye isikhathi uNkulunkulu kwasinikeza isiprofethi ukuthola ukuthi asisikholwa noma size sihleke inhlinini into uNkulunkulu ayishoyo. Then kwaze kwadingeka ukuthi uZechariah angaboni emehlweni, wavaleka amehlo, wavaleka ukukhuluma, wavaleka umlomo. Amen. Yes. Ngoba ukushuthi wahleka inhlinini, isiprofethi sasiphuma ukuthi uzoba nendodana kanjena nakanjena nakanjena, wavaleka ke wangakwazi ukukhuluma up until kwaze kwafika ukufika kwakhe kuJohn. Yes. Bazalwane siyayikhumbula le ndaba mawukuthi ubuyela nje emuva kancane mhla emva ngesikhathi uSister Elizabeth, siyambiza kanjalo, emthwele lo mntwana
naye akaphumanga bazalwane for 6 months, lisho njalo izwi. For 6 months waphila impilo yokuba separated, wahlala la wafana ukuthi wagoya egoya nalomntwana because uyena yaba khona le understanding yokuthi lokhu akuphethe akusiko akukuncane. Nomsebenzi wabo udinga ukuthi kungathi kuba set apart. Yes. To extend ukuthi ke after for 6 months then ngesikhathi yena eno 6 months ulontuzana yena uMary ngale usister Mary ngale yena kwaqade yena ke kuyisikhathi la ekade ngomoya oyingcwele uNkulunkulu efaka ubani uJesu Kristu kuyena. Uyaseyemzwa lapha encwadini ke after 6 months ukuthi uyafika ke uMary uya lapha yana uyobona uElizabeth. Ngesikhathi efika nje enkathi embingelela kwajamba labantu noma lokho kungaphakathi kwabo labantwana bangaphakathi okusho ukuthi labantu babesho ukuthi thina siyazana futhi thina sizoba semsebenzini ngokwahlukahlukana. So that is why kufanele kube naleso sikhathi siyazwe sezelwe uJohn bazalwane ukuthi impilo yakhe wahlala in the wilderness. Lithi wadla wayedla uju. No. Yes, wadla uju. Nenyosi. Yes, izona inyosi. Amen. So unalapho ukhombayo ukuthi impilo yakhe ngempela kwakukhomba ukuthi impilo yomuntu ohlukileyo, okhethekileyo noma okhethiweyo, assigned for good works. And lo msebenzi wakhe womdinga abazalwane ukuthi abenjani abe set apart. And ngempela wathembeka kuloko bazalwane kwaze kwafika isikhathi sokuthi ufana hand over manje uJesu Kristu ngesikhathi sefika to extend ukuthi siyazi ukuthi wenze njani uyena owambhabhatisa futhi waye ngokwakhe wayenqaba ukuthi angikwazi ukuthi ngingabhabhatisa wena. Wasesho uKristu ukuthi cha awukwazi ukwenza njalo ngokufanele ukuba kwenzeke kanje. Ubekiwe ukuthi kwenzeke ngalolu hlobo. Singayi kakhulu kuleyo ndaba kodwa siya kulento ke yokuthi le ntshumayelo iyona ntshumayelo ebalekile kumuntu uma esuka etransition kuleya impilo yokungakholwa ezongena ngapha empilweni yokukholwa. Okusho ukuthi ukuze sikwazi ke manje ukungena sibe ama representatives ombuso kaNkulunkulu kufanele ukuba siphenduke. Amen. Khona ama versions lize lithi change your old way of thinking. Okusho ukuthi ke manje umqondo wethu uba renewed, uba transformed. Sikwazi manje ukubona izinto ngendlela besingaboni ngayo, sikwazi ukukhuluma izinto ngendlela besingakhulumi ngayo. Ngoba asiseyena lo yamuntu omdala, sesingumuntu omdala omusha, sibe born again into this kingdom. Kunjalo impela. Amen. Amen. So ke uma siqhubeka ke nje kufanele ukuthi i-study bazalwane, uma siqhubeka siyabuzana ke nje manje ukuthi what is a kingdom? Kahle kahle ke nje uma sichaza nje kingdom singathi nje kingdom kodwa sithi what is a kingdom? A kingdom ke bazalwane, it is a country, a state or territory ruled by a king or queen. Umbuso lo yini umbuso? I country izwe noma state noma territory indawo leyo ephethwe noma egovernishwa inkosi noma iqueen. Bese kuthiwa ke ukubusa lokwe kingdom, a kingdom rulership is comprised of a sovereign monarch, sozama ukuchaza bazalwane, a defined territory or domain, a system of laws, a body of citizens or subjects. Ushuthi ke uma kunalo mbuso ukhosi, sho ukhosi, kufanele kuba ne sovereign monarch. I sovereign monarch ilo muntu esithi inkosi noma uqueen sokuyibona babusayo. Ukushuthi uyena umphathi la. Uyena othi this happens, this does not happen, nazo zonke lento. Okushuthi monarchy, a king or queen who is the supreme authority, okuyena ophethe authority enkulu, oyikhanda lalo mbuso. Inheriting the position, iposition yani yokuphatha. Okusho ukuthi ke la uma sichaza ngapha ngokwe kingdom kaNkulunkulu na kanjani ke in this case Jesus Christ is the king. Ngoba vele sihlale sisho the king of Israel. Okay, baba khona la amakhosi kodwa yena is the king of the kingdom of God. Yes. Njalo sihlale sithi reign King Jesus reign. Kunjalo phela. Amen.
So ke kunale monarchy ke manje bese kuba i-territory. Yini i-territory? I-territory, it's a geographical domain over which the monarch rules. Okusho ukuthi ke yile i-territory le ndawo yokuthi ke le nkosi noma le queen ibusa kuphi, ibusa la kule ndawo nje. That's the territory. And then ke sikhuluma ngani masikhuluma ngama laws and constitution? Sesikhuluma nge-set of principles or a royal covenant that guides the kingdom's operations. Osho ukuthi ke manje a kingdom fanele ibe nama laws ne constitution. Kuyini lokho? Ama principles esivumelwano sale royal kingdom le. Yebo. Okusho ukuthi lezo zivumelano lawo ma laws nama constitution enzani? A guide ukusebenza kwani kwalombuso. Oh yeah. Constitution yethu nje yini constitution? Is Bible. Yebo. Size ke manje u-citizenship ngoba lobukhosi khona i-king, ukhona i-territory, ukhona ama-laws and constitution, bese kuba khona i-citizenship. Yini obani i-citizenship? Kwenzakalani? I-citizenship, it is a community of subjects or people who live within the territory and are governed by the monarch. Usho ukuthi ke yilo mphakathi ke manje noma laba abantu ama-subjects, angithi ama-subjects abantu abangaphansi komuntu ophethe. Then ke or people who live within the territory. Kusho ukuthi ke manje bahlala kuphi? Kuleyo ndawo leyo la le king ibusa khona. And bagovernishwa ubani? Uye lo king noma lokubusa kwale king. Yebo. Kusho ukuthi ke lapho kingdom citizens abekho kabanye, yithina lapho. Yithi lapho, yes. Siqhubeka bazalwane, ithi indaba, the kingdom of God is primarily God's reign or rule over creation. Umbuso kaNkulunkulu primarily nje umuphambili ukuthi ukubusa kukaNkulunkulu phezu kwendalo yakhe, which is established and advanced by Jesus Christ. So lo mbuso njengoba ukhona, uNkulunkulu ethe kuzoba nombuso over i-creation, u-establishwe indoda eyodwa nje, wa-advanced futhi yiyo le ndoda eyodwa, Jesus Christ. Sike sakhuluma sisavula ukuthi yonke into esiyenzayo fanele sazi ukuthi basingamasotsha nje, ukuphila kwethu should be lapho around ekwenzeni eku-advanceni umbuso kaNkulunkulu. Njoba sesisele thina sama-subjects. Yes. So ke umaster wethu okuyena owayeqala le ndlela uhleli manje by the right hand side of the Father. Sesisele thina la kuphi kule territory njengamanje. Sila kule territory. Osekuthi sekufanele ukuthi ke thina manje sikwazi ukuthi nathi senzeni si-advance this kingdom. And this kingdom can only advance through us as the citizens of what? Of the kingdom of God. It is both a current spiritual reality experienced by believers through a transformation of their hearts and mind. Lento yoku advance lumbuso. Iyinto eyenzakala njengamanje. Currently we are experiencing spiritual reality. Impilo lesiphilayo nje basisho sihlangabezana nezimpi. Lezimpi izimpi zakuphi zakomoya ezigcina ke zigcine zizoshaya la enyameni. Wavele na kanjani ke phela uma ziqala lapha kamoya, kodwa nempi yakhona usokuya kodwa izogcina ke iphelela la, ifuna ukuzibonakalisa kuphi enyameni yethu. Thiwa ke lento, it is currently being experienced by ama-believers through a transformation of their hearts. Okusho nje basihlangabezana nazo zonke lezi zimpi kwenziwani? Kutransformwa inhliziyo zethu nani nemiqondo yethu. Kanjalo futhi lento iyi-future physical kingdom. Yena lento umbuso. Okusho nje obiqalile nje wayeqala uKristu njoba afika. Then umbuso waqala. Then bisithini, it is also a future physical kingdom that will be fully realized on earth. Ngesikhathi lesiya ke manje sokuthi uJesu Kristu aphinda abuse ke physically la emhlabeni. Bringing about a world of eternal blessing, righteousness and peace. Because ngesikhathi la kuzobe kubusa khona uKristu, kuyobe kuyisikhathi bazalwane se-eternal blessing, se-righteousness nokuthula. Ngoba lo Jesu Kristu esimkhonzayo, his what? He's the Prince of Peace.
uyinkosi yokuthula yokulunga bazalwane. Hey, namandla le ndaba. Siqhubeke sikhulume God's sovereign rule. At its core, the kingdom of God signifies the sovereign rule and authority of God over all things. Umbuso kaNkulunkulu umbuso bazalwane obusa yonke indawo. Njengamanje njoba thina sila we are in the kingdom of God njengoba sale sisho. Umunye uzothi uSathane uyabusa. Yes, uSathane njengamanje la emhlabeni unikezelwe to rule ngalendlela arula ngayo. Kodwa ngenxa yokuba present kwethu our king reigns la emhlabeni. Because our king does not reign as the king of the world, as the kings of the world. Yes. Uma kuthiwe thina singabanqobi and we are more than conquerors. Bazalwane thina siyanqoba usuku nosuku. Kodwa bazalwane isikhathi esiningi okwethu kunqoba emehlweni enyama amakhosi alomhlaba nabantu mhlamba bangazani noKristu sibonakala asibonakali njengabantu abanqobayo nabarulayo. Kodwa nje ngokuNkulunkulu kahle siyarula bazalwane futhi siyanqoba. So ke ikhombisa irule kaNkulunkulu neauthority yakhe ngaphezulu kwakho konke. uJesu ke bazalwane nje basishilo uyinkosi yalombuso. Irule yakhe i-exercisewa kuphi through yena uJesu Christ bese sishilo nakuphi chosen people or the elect or the saints or whichever way that you choose to use. Kodwa le rulership le i-exercisewa ke through yena uJesu Christ nalabo bantu abarula naye njengamanje nabasazorula kaye naye futhi khona la emhlabeni and even where and even in heaven. Ngesikhathi esifanelekileyo. Amen. I-present and future realization. I-kingdom le it is already present session. Revealed where in Jesus' ministry. Kingdom yaba revealed uqala nje kweministry kaJesu Kristu. Kanjalo futhi i-realize kuphi futhi in the lives of believers who submit to his reign. Okusho thina nje basubmita ebukhosini bukaJesu Kristu. I-realization ke manje yalombuso iyabonakala kithina. It is also inaba kakhulu kule. It is also a future orientated concept. A promise of a perfect renewed earth without violence, injustice or death. Lapho khulunywa nge-1000 year reign le uKristu azobuya ngayo. And then again where in heaven. Usho ukuthi ke lento nje bisho ukuthi isakhomba a future occasion or a future event that is still going to take place ngesikhathi uJesu Kristu ezawubusa lana nje siyasifundeke lokho bazalwane izwi loNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu usazobusa nabantu bakhe the chosen ones for 1000 years. Phinde kudluleke lapho bazalwane uphinde kuyobuswa ke manje kuphi ezulwini ke forever and ever. So ke siyaqhuquzelwa bazalwane ukuba masiphile as what as subjects ngempela njengoba kuthiwa siwo. Siphila kanjani as subjects? We must seek first the kingdom of God. Awukwazi bazalwane ukuthi uzibize nge-kingdom citizen kodwa ungafuni kuqala umbuso kaNkulunkulu ungabeki wona phambili bazalwane. Umalawe uJesu Kristu ukuthi enzeni abuse uqala abuse kuphi bazalwane? Ubusa la kuwe qala. Njengoba umpostoli Paul simuzwa ethi it is no longer I that lives but Christ in me. Qala buse la bazalwane. Sikhathi seqalile ukubusa la uyakudirecta ke manje ukuthi fanele wenze nje cabanga kanjeni asikhulumi kanjeni character yakho aprune bazalwane enze lokhuyana nalokhuyana and then ngaleyo ndlela bazalwane wenzani na njengoba bekwakha wena kanjena wakhelwa ukuthi ufuna i-multiplication of abantu abafana nawe. So ngesikhathi wakhiwa ulungiswa wenzela ukuthi uzophuma uyokwazi kwenzani utshela uPeter ngelilanga uthi I will make you njoba nina nibhizi doba ofishi asiyekeni le ndaba mina ngizonenza ini abadobi babantu kodwa ukwazi ukuba umdobi wabantu wena ungakaguquki. Usho ukuthi kukhona impilo ofana usuke kuyo utransition uze kwenye uzalwe kabusha and then bese ngikwazi ukuthi manje ngikufundise uqala kufundise kuKristu bazalwane
ngeke sisi waqamba amanga uma ngabe umzalwane nje usindiswa uqala ebuntwaneni bazalwane uphuza ubisi uqala umntwana siyamazi for months bazalwane uyaphenduka uyaphenduka uyashintshwa kanje zonke lezo zinto lezo akaveli nje umntwana simbone nje ethe sindiswa nje yasuka umntwana uyagijima nanga umntwana uyamemeza nanga uyakhuluma umntwana hey makube nje lutho akunjalo akadilwa ngisho nane character yomntwana akakaprunwa umntwana ukuthi hayibo umuntu omdala lona nje usewumntwana wena and kule kingdom kubalekile kakhulu Mr. Shanga ukuthi sihlala nje siyabantwana noma sesikhulileke safinyelele esigabeni sokudla inyama ngoba khamba impela kusho ukuthi hayi kusemdala usedla inyama esegijimela kodwa still ukufuneka abe le mentality yani yokwazi ukuthi njena umntwana umntwana ngaso sonke isikhathi uyagcwaliswa you get filled with ubunkulunkulu umntwana akazenzeli umntwana uyacela umntwana uyabuza umntwana uyacela ukudirectwa nokusizwa nokwenziwani umntwana ubaba uyazi ukuthi yini engamlungele unompumelela ayisuse leyo nto ukuthi angeke ibe effective ukuthi angaphume njena ngoba uma ephume njena izongilimazela abanye abantwana bami ngaphandle so makaphume kahle sekusukile lokho kusuka mina kanompumelelo ngoba uma singena embusweni uyaphela umina ukuze ungayokulimaza abantu kuloku balimaza ngomina lapha kunjalo ngoba akusesi wena ophilayo so asakwazile ukusebenzisa nje lelo gama likamina kunjalo so kuthiwa simalawe kuJesu abuse kithi acknowledge ahlonishwe obeyed bazalwane obedience i prerequisite in this kingdom you are obeyer konke okwenzayo kufanele kube according to ukusho kukabani kukaJesu Kristu okusho ukuthi lana nje uJesu Kristu eyinkosi is the center ayikho into esiyenzayo uma ingahambisani noKristu kodwa konke esikwenzayo uma kuhambisana noKristu whatever uJesus Christ ayishoyo it goes okusho ukuthi senzani thina siphilela yena asisaziphileli thina sike sasho igospel ke yombuso kaNkuluNkulu iyona gospel bazalwane eyodwa uJesu Kristu enzani ayipreach nayishumayela ayikho enye esayizwa uJesu Kristu ayishumayela washumayela igospel okwenzani yombuso kaNkuluNkulu masifundizwe likaNkuluNkulu lisitshela njalo la uJesu Kristu ayekade ehamba khona wayefundisa angene emasinagoge lize lisitshela mayengena lapha kuma temples nama synagogues liyasitshela ukuthi wayenzani wayebafundisa ngombuso ngoba bazalwane babengenawo ama principles babengenazo izindlela zombuso kodwa babephethe izindlela zabo and also babephethe the traditions of men bephethe okunye kaNkuluNkulu kodwa indlela babekwenza ngayo noma bekugcina ngabo babekugcina ngenyama ukuze babukwe babonakale bengcono kunabanye abantu so kwakufanele ukuthi eze bazalwane nabo azoba introduce kumbuso wani kaNkuluNkulu ngoba wonke umuntu ufana aphume ngalena kuleya sect yaka religion ashiye konke ubuyena ashiye ukukwazi ukuthi yena ngemsebenzi yakhe kukhona ifavor angayi-attaina noNkulunkulu yakushiya lokho ashiye ukuthi ngazathi khona into ethize unompumelelo angayenza engamenza ukuthi uNkulunkulu amnikezele ifavor noma am-enterishe kuphi embusweni wakhe noma ezulwini lakhe okungasile iqiniso safundisa ukuthi nayi indlela yokungena kuphi embusweni kaNkulunkulu through salvation through Jesus Christ. Amen. Hey, zimnandi indaba. So ke okusho ukuthi ama citizens ke i-citizen nje i-respecta the law of God. Yes. Cela sifunde lapha incwadi kaJames chapter 2 verse 8. If you really fulfill the royal law according to the scripture, you shall love your neighbor as yourself. You do well. Amen. Amen. Si respecta any the royal law. kaNkulunkulu. Yes. Isichazo ukuthi you shall love your neighbor as yourself. Put other people first. Okusho ukuthi njengoba desisho ukuthi kahle kahle lento is not only about you. So kufanele ubana kanjani uma ngabe umuntu umthanda kufanele umthanda unto 11
efana neyakho or even beyond if it is possible. Ilento esibiza ngo-unconditional love. Kusho ukuthi noma ngabe umuntu ungenzani, I will not, angeke ngimthande kancane just because usenza ukuthi. Ake sisenze nje example Mr. Shabangu, mhlawumbe kukhona la Mr. Shabangu engenzanga kahle khona kimi kule ndlela yethu yokukholwa. Okusho ukuthi-ke mhlawumbe uthola ukuthi-ke inkosi iyasisiza, sihlala phansi siyayilungisa indaba. Mhlawumbe ngisho ukuthi mhlawumbe khona la engone khona, bese sihlala phansi siyilungisa indaba sixolelana. Okusho ukuthi-ke kufanele ukuthi uma ngingumntwana kaNkulunkulu ngikwazi ukumthethelela ngenhliziyo yami yonke, futhi kungashintshi lutho even ngenxa yokuthi sekwenzeke lokho. Okusho ukuthi uma ngithi ngiyamxolela, kufanele basikwazi ukubuyela kulesi state esasikuso before i-incident. Uthando ke lowo olunjani, olu-unconditional. Awumthandi ngoba engakhubi. Umthande kuba kunjani, it's irrelevant ukuthi uyakhuba. Yadephukele navele i-topic ngokwayo-ke manje. Ngoba phela ngempela uma ungabheka mina ngiyimi, uma ngonile ngiphinde ngiyixolele mina. Amen. And once ngayixolela, life goes on. Awulokuthi yazi wena Shaba ngitshela lento ukuthi lutho. So okusho ukuthi noma sekunompumelelo obonile Mr. Shaba, awukwazi ukuthi uthi okay umxolele, ake sithi uthi uyamxolela. Umbona kanjani tha umxolela? Ubona ngokuthi athi mangabe sephinde enze elinye iphutha. Uqhamuka wena Mr. Shaba ukuthi wena sisimpumela kade ngakubona vele. Ayivele waqala so ke kuvuka lokho ngoba lolu xolo kufanele liyokwenzani, liyo erase le yande yake yenzeka. Ngiyakuzwa impela. Ukusixolela kuka Jesu Kristu kusho ukuthini? Kusho ukuthi zesuliwe zonke, zazibomvu, zahlanzwa, zaba mhlophe qwa. Right. Okusho ukuthi alisekho lela zasula. Right. Uma siya kuNkulunkulu lithiza, uma siya siyocela intethelelo kuNkulunkulu, kwenza njani? Kuthiwa uyasithethelela bese njani? Abese thatha zonke lezi zinto ayiphonsa ku olwandle lokukhohlwa. So we also need to have lolo lwandle kuwo wonke umuntu liyafuneka ngoba bingeke zibe khona ngisho le party lapha yana kumkhuleko kumthandazo omkhulu. Sure. Forgive us our trespasses. Ayithi siyafuna ukuthethelela. And thina masicela intethelo kuNkulunkulu ngempela. uNkulunkulu kunganjani nje ngithi ngiyakhuleka ngelinanga. Ngikhuleke athi nje umoya engcelawo. Angithi wena wahamba ukuthi wenze kwanje. Kubhlungu manje uyabona ukuthi hawu lo muntu kusho ukuthi njengoba ngiza kuye usangibheka ngale ndlela. Kubhlungu ke lo kuyazwela. That is why lithi zonkulu uma siza kuNkulunkulu akasibheki through thina ngoba nangu umuntu wenza umsebenzi omkhulu. Lo muntu lo uma si-covered kuye kuJesu Kristu na kanjani bezalwane kuphelelo kwethu. So ke siyafundiswa ke nathi le character kaJesus Christ. Azokhuluma indaba manje mawusuphinde ulanda futhi ukuthi ngegazi likaJesu. Amen. Kwachithwa konke. Okusho ukuthi thina uma ngabe uJesu asifundisa ukuthi masixolele 7 times 77 70 times 77. Uyabona ukuthi kahle sikhombisa ukuthi akababa le. Amen. Uthi nathi masibe njalo. Amen. Futhi kuze uzubona ukuthi ungaphezulu kwakuzithanda kwakhe ngoba ukubona umuntu lokuchokoza nje ona namhlanje hawu unompumelelo namhlanje athi ngiyaxolisa ntambama naziya hawu ukube kuthiwe yilowo muntu uNkulunkulu ngabe uthi nje hey angisafundele ukuthi ngize ngiphinde nje wena ngubheke indaba yakho angisayingeni suka nje in my sight or whatever angayisho utho nayo lo 70 times ukhomba ukuthi this is infinite. So fanani nami yenza njengami njengoba nami ngiyenza nje. And thina uNkulunkulu akasize ngoba sisheshe siphele khona la eduze. Sheshe siphele hayi ngeke phela. Kanti kwenze njani? Uyayize nje ama phrases hey uJesu kuphela wafela abantu phela. Yeah. Le message ozanayo ke manje siva lokuningi ukuthi uphela noJesu uhamba khathali. Isiva lokuningi manje.
kulungile asiqhubekeni nayo. Yebo. Singaphinde sifunde futhi lapha Revelations chapter 12. And the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring, who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Kwalwiswa bani? Kwalwiswa Abantwana. Yebo. Abenzani? Abagcina the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Kusho ukuthi akufuneki igcinwe le testimony of Jesus Christ, akufanele ukuthi ulalele izwi likaNkulunkulu lutho nayo. Fanihamba nje, manihamba nje ni hambela ngendlela enithanda ngayo, angeke nize niluyiswe. So kusho ukuthi silwiswa njengoba sigcina lo myalo kaNkulunkulu and sinale testimony kabani kaJesus Christ. Matthew 5 verse 19. Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so shall be called least in the kingdom of heaven. But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven. Usho ukuthi uma umzalwane eqaphelisa ukuthi ufundisa abantu noma umzimba kaKristu about the law of God, the commandments of God, bafundisa ngezwi constitution kaNkulunkulu. Kusho ukuthi ke lo lithi kodwa liqala ngalo ongafundisi obreakayo aphinde encourage nabanye ukuthi benzeni nabo ba break. Lithi ke uyawubizwa ngomncinyane embusweni kaNkulunkulu. Kodwa lo oqaphela ukuthi uyawugcina aphinde futhi afundise nabanye ukugcina, kuthiwa loyo uyobizwa ngomkhulu embusweni kaNkulunkulu. So kusho ukuthi ke njenge citizen njengoba kushiwo ukuthi nathi si-exercise ukubusa kukaJesu Kristu lana, njengoba siyilana nje kufanele sazi ke ukuthi kulindeleke ukuthi nathi i-kingdom yo advance ngokuthi senzeni, senze sure ukuthi the royal law of God is obeyed ezweni lasemhlabeni. Sithi si-obeya sibe sifundisa nabanye ukuthi na kanjani kubaluleke kangakanani ukuyi-obey. Amen. Let's find Luke chapter 4 verse 43. But he said to them, I must preach the kingdom of God to the other cities also, because for this purpose I have been sent. Actually purpose Christ. Yes. Yebo. Uyelelwe yona le. Ukuthi ngenzeni? To preach the kingdom. Gospel yombuso nakwezinye in the other cities. Kanjalo nathi kufanele basenze njalo, preach the gospel of Christ. Liyasho ukuthi uyasitshela uKristu, ukhuluma nangayo nalapha kuMatthew 24 utshela abafundi ukuthi this gospel must be preached across the world and then the end will come. So kuyoze kube sekugcine lokhu ipreachiwe lo gospel, ngoba le gospel yona ekwazi ukuthi i-invite abantu ibafake kuphi embusweni kaNkulunkulu. Amen. Then sifunde uMatthew 16 verse 24. Then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Senze njani masithatha isiphambano sethu si-respecta uChrist. We are respecting him. Siyazidela kuphela njengokusho sisha. Kodwa leyo iform yani yokumrespect ukuthi yinyo lento le ayenzile naye. Okusho ukuthi nathi njengoba ke esikhombisa, because yonke impilo kaChrist had to beyizo role player ukuthi lento iyakwazi ukuthi yenzeke. Because if ngihlale ngisho if uChrist wayengezanga in the flesh, waqhubeka nje fike as a spiritual being njengama angels, bekuyoba lula kithi bazalwane ukwazi ukuzithethelela ngezinto ezithize sithi nje uChrist akazi impela ukuthi izinto zasenyameni zinjani nakho konke lokho and all that, which is something ama angels engicabanga ukuthi ayaye amavele mayebona sinqoba enyameni, wabona bayazi le nto le.
bona bazi nje bama-spiritual beings. They are ministering angels, they minister imisebenzi kaNkulunkulu ebantwaneni bakhe and all that, but bona they don't go through all these things that we go through. So kube nayo uChrist wayekade nje vele as a spiritual being enganayo inyama and all that, engabuza ubuhlungu la enyameni ngapha nazi impikili zangena konke kwenza kwakuyobalula kakhulu ukuthi sithi hayi lento lecha bakulula kuye akazi ukuthi sibhekele lomzimba obukakana, but kwenze usho ukuthi akebhekane lomzimba impela ngelwa ameva enyameni la ekhanda nazonke lezi zinto akhafulelwe enziwe konke. Yebo kunjalo. Aphuze adle vinika konke nje bezawena ubuhlungu ngakucabanga. So ke masithwala ke lesi siphambano sesisho ukuthi ke siyamhlonipha. We pick up ke our cross on a daily basis bazalwane, individually. So wonke umuntu uthwale sakhe isiphambano. Mean whether we like it or not. Uma sike samukela nje uJesu Kristu nesithwambano sona kufanele sithwale. Uyathanda awuthandi ufanele usithwale. Whether ujabulile noma awujabulanga, happy or sad, whether kulula noma kunzima, uyasithwala isiphambano. Even unto what? Even unto the point of death, if kudingakala. Njengaloku uPaul kade yasho nayo ngaleli ukuthi unto ama-points of being chained as a criminal up until kwazi kwafika isikhathi lapho futhi wayazi ukuthi uyofa alifele wagcina belifele unto the point of death, bafinyelela lapho. Nathi usho njalo ukuthi uma ngabe kudingakala ukuthi sife fanele ukuba sibe conditioned ukwazi ukuthi singafikelwa isimo esinjalo. So ke ukulandela uKristu lokhu involve inconvenience ukwenzeka kwezinto ngendlela engakuthokozisi engakujabulisi wena inconvenience mhlambe ey'ntweni zakho kuma-plans akho ungahlelanga wena ngaleyo ndlela bese inconvenience ekushonisa ngey'ndlela ngazi ngabeka nganezulu kanjalo ne-uncomfortability. Njalo umuntu uyayithanda i-comfort nje kunethezeka. So ukulandela uKristu-ke nokuthwala isiphambano uthi nje cha, you will always be uncomfortable. If ulandela uKristu and you are a man pleaser, phenduka akusiyona leyo. Akusiyona leyo ngoba if you are a man pleaser uyilo muntu ofuna udumo, uyilo muntu ofuna ukwamukelwa, uyilo muntu ofuna ukuthandwa ngabantu, ofuna i-validation from people, ukuthi engazathi wena ungavalidatewa ukuthi abangakanani abantu who vouch for you, people who root kuthiwa manje umuntu lo nimbongelayo, umuntu okanjalo nani. You are a man pleaser. Uma kungekho umuntu okubongelayo you become so discouraged. Ubona ngathi uyazondwa, ubona ngathi ayikho indaba yakho nani, which is the life uChrist ayiphilayo ukuthi azange abe nabo laba abaloku be as much as nabantu ayihamba nabo uChrist, kodwa umhlaba nje uChrist wawungamfuni, wawumrejectile, wawungambongeli, wawungathini futhi vele kwakufanele ukuthi kube njalo. So if we are experiencing that namhlanje kufanele nje singathuki nakancane. Ila kufanele sithuke khona abazalwane, ila ukuthi wena as a servant kaChrist, as a messenger yalesi sikhathi, uma ngabe wena uqhamuka sisinompumelelo, uqhamuke kube nenhlobo, ube nabantu waziyo nje ukuthi awubusawuvula ngisho umlomo bakhulumela benze lokhu nalokhu, you need to examine indlela yakho nefaith yakho. Because kahle wena usuzigainele abalandeli, whereas abalandeli kufanele ukuba abalandeli bakaJesu Kristu, not abakho. Amen. Wena ungumfundi nje kaJesu Kristu, nalabantu laba nabafanele babe abafundi kaKristu balandela uKristu, not wena. Egcineni nje bazalwane, we must remember ukuthi uChrist akezanga ke bazalwane ukuzosinika noma uzosintroduce into a religion. Yes. But he came to introduce us into a kingdom. There is no mess, bazalwane, in the kingdom. Only law and order. Kune law nje, kune order kuphi kona in the kingdom of God. Yacabanga ukuthi uma sesiqhubeka nale lontusana nale topic ye kingdom, sizobuya ke manje siqalelana ke ekungeneni ekutheni kahle kanti yini kanti le religion.
uma ngabe kanti ayinayo uKristu phakathi, akusiyona futhi into ayikade ezosinika yona naye ukuthi hayi phindani nibambe nako kungathi kuhlukahlukile nani, cha, wayelethe nje into totally different from le religion yayikhona. Siyobe sesiqhubeka lapho ke. Ngiyacela futhi siphinde sifunde bazifundela abazalwane 1 Peter chapter 5 verse 10, Book of John chapter 9 verse 4, nencwadi kaIsaiah chapter 1 verse 19. Inkosi yosisiza ke ukuthi uma sesiqhubeka siqale ke manje lana ke kutheni ke siyakhuluma ukuthi iyini religion. Nathemba futhi ukuthi nange kuso lesi sifundo sisenzile masihlele emakhaya ukhona la sizobheka khona ukuthi enkosi yami njengoba ngilongo ngithi ngiku kingdom, ngiyachecka ke manje ngempela ngabe ngiku kingdom, ngabe bandleni nami ngiku kingdom, ngabe ngempela ngiku Kristu na. Konke lezi zinto ngabe ukuphatha lana obuka Kristu ungabe khona yini okuhlukile. Kodwa ke nathi siyoqhubeka ngayo ku part 2 welontuzana la siyobe sisadila khona ngani the kingdom of God. Amen. Hayi cha nje impela ngathi mina busalethi intro. Very powerful. Amen. And ukhuluma imessage nami ngilongiphethe nje. Amen. Ngangithi ngizoyithi halamuzi. Ilokhu iqhubekile. Amen. Iyayilanda yona, ilokhu izilanda. Amen. Siyabonga kakhulu inkosi. Very powerful message. Hayi kusho ukuthi kusazohlala la. Kuningi okusafanele sikufunde impela. Amen. I-channel ke la nezwi likhona kusona ama testimonies kuphela. Nezwi likhona ukuthi abaningi ikizwa abalithandi. Kodwa inkosi yasisiza nje ukuthi size nalo silithande ngoba sathanda lona. I-prosperity lapho. Amen. Kahle kahle. Amen. Ongakamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi ngizothi nje mina mthathe uyezwa kuthiwa kunombuso la and kunenkosi engalwi futhi nabantu. Ile yabathanda abantu yababekezelela ngendlela esimangalisa igama la uJesu Kristu. Mthathe nje abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho ngeke uzuyisole. Mina nje ngivala ngalawo mazwi angazi namazwi okugcina ukuvala. Amazwi ngiyabonga kakhulu Mr. Shabang. Amazwi nje okugcina ukuvala abazalwane. Yiwo nje lawo Mr. Shabang naye washilo. Isikhathi lesi bazalwane. I cannot stress this enough. Isikhathi sokuhlala phansi bazalwane. Sivule nayi incwadi. Bazalwane sihlale siyivule singafundi ivesi bazalwane njengoba senza lana, kodwa bazalwane kufanele basivule ichapter siqonde ukuthi yikuphi okwenzakalayo. Bazalwane isikhathi lesi sokwenza sokuprepare bazalwane. Kunama topics esaziya kahle ukuthi ama topics ashisayo ngempela kulesi sikhathi, and bazalwane uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi kungene kuqhamuke zonke lezi inhlaka indlela yani bazalwane naye yokusiza ukuthi sikwazi ukulideleka kwi-direction right. At the same time umsebenzi kaSathane njengamanje owokukhondishina umuntu ukuthi akwazi ukuthi atransition kahle ekufikeni kukaMphiko Kristu. So ke lezi zinto zombili noma laba abantu babili they are working against each other. So ke kufanele uba nathi side ngapha bazalwane masibe diligent ekutheni bazalwane we are more informed about ama principles of this kingdom. We are more informed about ama events that are going to take place because ama events are called and we need to be prepared bazalwane. There's no escaping izinto ezithize. If Christ did not escape, we are not going to escape. Okusho ukuthi we must go through. Ngisho nje kanjalo ngomoya kaNkulunkulu khona umzalwane uyongizwa ukuthi we must go through. As he went through, we are going to go through. Inkosi yomusa nje ibusise imgcine bazalwane, mina ngiyamthanda. Amen. Hayi ngiyayibonga inkosi nje ukuthi kunomzalwane kanti le message ayibekile nakuyena kuhle kakhulu kusho ukuthi nje sazoqhubeka nayo. Siyabonga kakhulu futhi wayichaza kamnandi. Inkosi ayiqhubeke ikwandise ikubusise nje impela futhi kakhulu. Siyabonga futhi kakhulu emakhaya kuyindawo zonke. Indaba ezimnandi ke ziyashare. Awuzidli wedwa nje ujabule wedwa uyayisharela nabanye. Nabo basizakale. Iyona inhloso nje le ukuthi sisizaneni embusweni kaNkulunkulu ngomsa wenkosi uJesu Kristu. Asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Siyabonga. Amen.